Anibingelela-ke babukeli bakwaJabula Jule TV. Anibingelela ngempela-ke kusewuyena umfana waseMtubatuba ingoma ongayixosha ngomuzinyo uphorishi. Phesheya kwenye lazo ophonweni isigodi engaphansi kwentaba amachutshana. Hhayi bafethu, hhayi bafethu, hhayi. Yabona-ke manje izinga lamaskandi lokhu linyuke njalo. Siyabonga kakhulu ngempela-ke sibongele nje insizwa uLimithi. Insizwa senkandla, Limithi umfwanala. Wahlabana ngempela-ke emcimbini Mother of All Maskandi Festival. Wahlabana ngeQuantum. So-ke kade enze umcimbi omkhulukazi ngempela-ke lapha ngakubo Nxamala. Kade enze umcimbi omkhulukazi la khona bezobungaza ukuthi ngempela useyi-owner elisha. Akusiyo-ke into encane-ke le. Yabo ukhumbula ukuthi uma sikhuluma ngoLimithi asikhulumi ngengqwele endala but indala ngamagalela nangengoma. Bafowethu njengoba nibona-ke lapha kade kufike ngisho icukuthwane lo wayewumongameli wala eSouth Africa okuwubaba uJacob Zuma. Niyazibonela nani, angikhuluma ngomndeni ngamboni. Kade efikile ngempela-ke lapha kwanala vele basendaweni yodwa inkandla yonke le. So kade befikile ngempela bezobongisa insizwe esencane kakhulu but imisebenzi yayo mkhulu kakhulu. Akusho thina nani niyayazi futhi niyawazi amagalela ayo, niyayazi imilando iqopha usuku nosuku. So hhayi bafethu asiyihalalisele ngempela-ke insizwa esencane sithi siyifisela inqubekela phambili. Impilo yayo engathi ingaqhubeka nje ilokhu iqhubeke njalo nje. Iqopha ngempela-ke umlando lo. Masikhuluma ngomlando suke sikhuluma ngento efana nale. Akhohlwa ukucofa subscribe. Bye bye. Yini babukeli.